Hey Mchunu, ngithi mina bangihekile lapha ku-Facebook. Page lami uPhungalenja.com balihekile. Manje ngivule elinye lapha Phungalenja TV. Akwena yini ongihekayo? Ngoba ungangifuni nje South Africa kayihlo. Wena siyingayinga wena wathi kaManazaretha wasukela abantu abangasukela emva kolokho wasubona ukuthi ugaxela wasushiya isihluthu walekhathi ushiya isihluthu lesi ugaxeleke manje awusaziwa noma uPhungalenja noma uPhungalenja noma uNazaretha angithi yabo ngoba manje ke uvalo lwakho lokusaba ukufa nokweyisa kwakho akusahlangani manje ngicela kungasanganeleke kimi mina ngihlulwa ifoni nje lengiyiphethe uma njengoba ngisendele voice note ngipresse kwashona phansi ngiyethemba ukuthi mangidedela kuzoyihambela akukho kunye ngikwaziyo ngingakwazi ukuzoheka ama-page emgodoyi engenamsebenzi walutho useless people then you can tell me that I'm hacking you kwaleli gama lokuheka angilazi ukuthi lisho ukuthini. You are lying to yourself and you are lying to me. Lies, you freaking shit.